Igama lami nguPhakamani ngokaMncube Sibongo. Ubaba igama lakhe uNicholas Sane Mncube. Igama nguTebogo Sibongo ngwakaTefu. Ngihlala khona lana eGreen Village. uNicholas umngani kababa kalona. Ubaba kamngani wami. Osibusiso kaMncube noPhakamani. Bona vele ngibaza abantu like ithi ngithe mangifika la eGreen Village. Ngifike vele like bakhona ngibathola bakhona. Yabo then la ngahlangana khona nabo vele usibusiso noPhakamani saba bangani. Since vele sikhula vele nje nithi isihloko sabangani. Wazalwa 1965 ubesebenza under SAPS eHillbrow. Joyce. Samncane sengahlala nginamama. Kodwa njengoba bese ngishilo Nicholas, bengicanga sesikhulumile ngalolu daba. Angizange ngivume mina lento. Wena umbizela. Sale kahle Nicholas. Mina njengami nje sobuda angikhulisanga umama. From day one nginobaba ngingasasho ukuthi day one umama wangishiya ngisasemncane ubaba esanda kuthola umsebenzi eHillbrow. Ngikhula naye ubaba since then. Ukuhlukana kwabo ubaba naye wayesashiya wathi usafuna one day ngimrecorda like akhuluma ukuthi wenzakalani nani. Today ngeke ngitshela ukuthi yini abahlukanisa ukuthi bangagcina bengasazana nani. Lokho angeke ngitshele ngiyafisa ukwazi kodwa well baba ehlezi efisa ukungibona nginekuthatha iqhazi ingakho nami ngafuna ukumdisappoint uthola sengibona ama-drugsini nani nabo ukugcina ukuhamba kwakhe bese u-warrant officer since engene ku-SAPS ngo-1992. Akhula mfana kababa ne? Nibona ngifuna wazi ukuthi ngihlezi ngikuthanda ne? Ngihlezi nginakekela futhi ne? Udakusho njalo. Phela ufuna ukuthi ukwazi lokho mfana nami ngifuna ngingene kuhlaleni ekhanda lakho. Uthi uze wazi ukuthi noma kuthiwa ufica ingithondo la ngaphandle. Hlezi wazi ukuthi ubaba kho hlezi nginakekela. And uyohlezi ekuthanda ekubekela indawo. Ne? Mfana ngiyazi kunjani ukukhula ungenaye umama. Awuhlise wena la. Baba bekumuntu one-shelter from kudala ama-90s wayelokhu ethatha ama-homeless kids esahlala nawo le eHillbrow la eqashe khona emafletini until azothenga le ndlela la eGreen Village ngo-97. Bengiye ngihambe like lana ngingadlanga bekazongenzela like nje izinto like ngibe right like yabo bengimthatha nami nje le njengobaba. Ngabo bo-97 98 lapho ubaba wayehlezi wayenama-sponsors Capital Alliance, Bidvest ayesponsor ukudla ngey'mpahla. Kwesinye isikhathi babathathe bakunama-team ebhola like abancane abadala i-netball ayesehlanganisa lamantombazane ala elokishini kodwa ade engahlali la ekhaya ukuthi ama-homeless nani behlala amajida kuphela. Kwathi lapho uma kwenzakala yonke lama-event one event I guess ayisehillbrow lapho maybe nami ngangibona ngakhona sisemncane la baqala khona ukuthi bazane nani. Sawubona. Ngicela ukuphi lift. Hawu kahle musungibheka kanjalo. Hawu ngiphoyisa ungazochomela iphoyisa. Ngiyacela. Oh.
njani? Ukuthi ngiyazi ngizama ukubheka indaba zami yabo. Para kwenzeke mfethu. How you are confused ke wona? Hayi no muhle mfethu. Ngozi. Ngiyazi it's too early. Para ngathanda ukuthi ngiphinde ngibone nangelinye ilanga. Hayi sobona. Hayi ungathi sobona wachomela iphoyisa okahle. Okay, get. Ngiyabonga ne. Yeah. Ngiyabonga kakhulu ne. uLulama wena besesengane ngalezo inkhathi lezo wayesafunda isikole ukuthi ngizothi grade bana ngisarecorda kahle kodwa uqede 2005 yena. Ayithanda kanjalo. Sanibonani again. Nali cake ukuthi ni-enjoy. I hope uzoba mnandi. Thank you. Qani mi kancane nginikeze cold drink ne. So ngicela nazi if unenkinga or ngidinga something else ngikhulume nami ne. And enye into ngicela ukisho uthanda yafana. Bahle kakhulu. Yeah, Kalili. Siyafana na. Afuna ngihlise cake. Nase ngihlezi ngibona nawe lo mama siyaqhamuka la ekhaya until baba sezoze ngi-introduce athi Phamani nangu umamakho omusha. Ukuya ngami. Abe ngizithathela wena nje ngihlale nawe isikhathi eside. Sirasi umuhle mani Lulama. To be honest, I won't mind spending the rest of my life with you. Sirasi. Wena na. Asili. Bekunjani esikoleni sana la? Ngamanye amaxesha kuyabhorha. Hayi khona amaxesha anjalo uzivudekile yonke into kodwa ke fanelanga unikezele. Ngoba kaloku isikhiya mina nje imfundo isikhiya sivela yonke iminyaka. Isikhiya senzani lesi? Ulele iminyango mntanami ukwazi ukuthenga imoto, ukwazi uzithengela indlu, ukwazi uzithengela yonke into oyidingayo ebomini yakho. Sisikolo lesi. Khumbula kwami wayengaze inkathi lezo wayengangifiseli ukuba wayewumuntu nje oright wayengifisela ifuture enhle ngoba even nangisesesikoleni kwakuyi umuntu ofisayo like esho ukuthi ngathi Phamani ngayakiphi varsity yasona so like wayefisa yena ukuthi ngiphumelele ngibe right empilweni nani ngaze lezi inkathi lezo ngize ngibone ukuthi namaye umama oright ngoba mina nje isikhathi eside ngangaze ngitshela ukuthi abe lo muntu aso but khambeni esikhathi character yomuntu lokho yashintsha phambi kwakho nani. Le moto bobo ugibele kaba. So I have a spy following me now. Lulama. Hayibo ligaba labe into yenza nathi kusela mina unxele wena. Lokufanele sicela. Love, dum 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 love, dum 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 love, love, dum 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 love, dum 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 love. Today, registrating again. Ke bona masea mabedi ka ntse tsamaye wa thapela masea. Ngwana ka o bolele ke lena ba ga tlholo. Tsoma botsa ba buitu hore o tswetse ke bana sole so se gape re botsa ro. There's no way ngaba prepare ngwana ka tsekele ka ba tshese ke ba botsa le bona bana le bana. Bana ba bantšha o ke right ka ma. Le mama go tla bana ba ikhu. Le mama o tla le bana ba ikhu. O tla le man. Ana go ka ithuwa. Re mothola jwang mosia o ha ke tsebe la phonta phela ha ke mtsebeng bana ba kgone go bang phonta ke go ba botsa ka usi go ha kgone ba ba o batle o go ba botsa la ke mamuthu ke ba feng ba botse ba ga ba mmatse ba ntate po a re itse ha fihla mo o la mshapa dibonong ha teta a re ke to robala Hello, o se ana le 1 year 6 months.
a sa mfika pele. O ntate a Stoutu ene le mahlo mona botoutu ba hao bo pepeneneng bo a bonahala o ntate a Stoutu haholo ke botsa mama gore na o santse a tla sunana le leponesa leo ga re tswa caseng yena o santse a tla sunana le lona go ya pele na I quote tsamaya o ye a sebesa yaka sa tla e tholo tla a sebesa Ukuba nemali akusho ukuthi kumele udelele umndeni wakho. Aquele chifte, chifte ele que jeito. E cheese. Ana, mama. Manje ke uma wazi ukuthi unelunga lomndeni elinganihloniphi ngenxa yokuthi uphethe imali, sibhalele sizokusiza. Love, dum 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 love, dum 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 love. Ungiphakele vele nami ngilambile. Ngikuphakele. Hanya. Kana ngalithi into yakho. Uplana nto njengoba mbakho laphi yakho uplana. So uzongibuza ngama plans ami manje, ama plans ami. Ndithi baka lokho nona nto uhlelele kule nto kunyofa nje. Uyatywa lala uyavuka khokwanto yenzayo. Ubaba wayehleze complain esho ukuthi lomfazi lo akangwasheli angiphekela angibona nokuthi ngini nje la kuya mayibuka mina akasaboni indoda nani benokusicela phamana nazi impahla zami sacela ningwashele mayihambe emsebenzini afika ikhipha ifika ishiye la eBavini ngathenga insipho athi usalungwashela orifa eBavini lapho lo mama uhlele sofeni orulele kamereni wenzani like uyirelaxela Kahle ungibuza ngama plans ami. Kahle ukhuluma ngani? Yena ngonqundu. Phaka manje. Eyona nto uhlelele kule nto ukuthaya, uyalala uyavuka uyatyathaya. Ngithini yakho ngoba mbakho? Hey, yebo uthuli mani. Nalasa man. Justice. Yena since eqeda isikole ngo-2005 and after lapho yena bekuwumuntu nje ade lokhe ezulele shama penta ngoba nangaleso sikhathi azange aeva sit or college yaba umuntu nje wabakhona akanasandla nje kuleya shelter baba alanga bengasizi bengavolunteer bekuwumuntu nje uthandana nobaba une shelter kuphela. Nicholas. Yini manje? Hayibo wagqitha nje ubulisa nobulisa. Lulama. Ubanda abantu. Hayibo ifamily yami. So sangitshela ukuthi bazovakasha la ekhaya. Hayibo so sekufanele ngigqithe kuwe ngoxanzo zisindwendwe endlini yami. Oh bengithi uselfish. uthini? Kuba yiwo nje lawo ma-fight lawo baba kalala uthumela emsebenzini bashayiva la endlini inyusa ivolume izinto ezithathu beyanjalo ade hlezi baxabanisa masebedaka utshwala every time mabedakiyo bebehlezi bela okunye nalo cheating ngalo mama be too much kakhulu like ube yazi ucheat uzubona ukuthi awusakhona nokuyifihla bengasayifihli nakithi nayingane zakhona ujwela nobaba lo muntu like ucheathela ubaba phambi kwethu mara ngapha ujwela naye uthandana naye gcine singasazi yothini senjani bese safika simtshela baba nangu umfazi wakho bahamba eMonteso red asiyazi thina naye nobaba nami ethe question thotha ayazi naleyo muntu le kanjalo thotha ama-fight asiyasuka futhi nakanjalo bona nathi buti biyele hayi futhi kwena Lulama. Ubuyaphi? Etshwaleni ntoni? Le moto ebovu ugibele kaba? So I have a spy following me now. Lulama. Hayibo ligaba labelo into enzela wathi kusela mna unxele wena. Wena.
Uyakufanele siqale yini? Jika mna. Sakhishwa i-3 bullet yaqhuma lakhona ukuthi lo mama wazange nge-English kahle isibhamu umuntu ubulala ngasegeyidini la nibake khona babe sathi yangena ngeyaris yakhe emhlophe uthe uma ethi yangena lo mama washaya futhi isibhamu angazi sa-control ngoba akazange akanayo i-training yesibhamu wageja nje kanjalo nalo mama naye babengalalanga bonke nawe wayedakiwe into kanjalo ukuthi babekwatiswe yini ubusuku bakhona ngazi ngoba babelale bedakiwe futhi kungabantu aba-right uyazi ukuthi abantu bashiyeke be-right but kusasa ekuseni uma uthi yavuka sebeyaxabana futhi Malawi, suka nje. Yisitshale, incane yakho. Beke isibhamu phansi. Baby. Yehlisa umoya sukathi. Ubaba ubekuwumuntu owayengaphuzi. Ubaba waqala ukuphuza ngo-2005 ngikhumbula or maybe besephuza before bengambona kodwa bengazi ngambona ephuza until engithuma ama-black i2 la ekamereni lakhe ayethengisa le-strati esinalo kanti yena useyaqala uma usephethwe i-dress zala endlini nani yena lo azi beselokhu vele-ke nje ephuzayo since-ke Baba, all right? Baba bekalele bekuyisandi bekaphuzile like mina khona and then athini ithingilale kusasa emsebenzini khiyashapa lalo baba and then bafuna ukuthi sisimela ka adle kuqala before zophuza medication yabo so and then this sister ululama bekangaphikanga so like uthi afukupheka inini yazini ithinyo uvusa ubaba anyiphe ilona imali ukuthi nyothenga ukudla Ebathi yena ntsika kovuke. Yena yini inkinga yakho manje? Habe kosika imali kuni-stand package stand ngendlala. Imali? Imali. Ukudla kuniza phana efrijini wayengaphekanga sebenza. Awuya kubungcolela uthi unika imali nansika. Anginamali buka. Uthi manje ithini isiphathu ngibona isiphathu mama sithi. Yes sasi. Uyadibala. Yini ndiniza nibadala kangaka? Hawu. Yini inkinga yakho? Uyinjama. You're rubbish. Sithe nawe. Yabo semama ukhuza futhi okay khuzeke nje isikhathi nyana iqale futhi lo mama alande futhi ubaba ayekuye futhi baloko babhizi like babrola like nje nithi lona ngezandla okay sharp esenzini sithathe lona ubaba ngimkhiphela ngaphandle yimi futhi lona ngimkhiphela ngaphandle ngithazi awuphumela ngaphandle ushayo umoya kancane nje Yes Timer Love, dum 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 love, dum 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 love. Love, dum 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 love, dum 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 love. Why ungasabi ukukhona? Guys, khona iklinika khona amaphilisi. Uyabona ukuthi uzibake ngiphi? Oh, ngingamfela nokumfela phela lo wami. Ufuna ukufana nami? Ube nengane. Different fathers. Lokubuhlungu lo for mina ukuthi ngikhulise leje kuyo. Like loku painful. Njengoba sesobekisiso wena ungayenzakala ukuthi uphike isiso. Anye, ikabe kudala ngasiphika ke from the start. Yazi ngilindele ukubona engcwabeni lapha kaBaba. Ende kubo bonke abantu ke wena mngani wami. Ididini shwa. Ayi mina ngazi ukuthi ukwateleni. I thought ezingamaparents wakhe niyayifihla lento le. Bafeyila ukuconfronta ukwazi ukuthi ahlukane nomntanabo. Angile ngikhulume ngami. Ngikhona. Wena even worse unesibindi sokuthi ungithuki. Because What made you suspect Rangwana mo? It's a big thing in Ngaibuwa. Privately, maybe Leonard Shakuri. But Mr. Noharabuwa, but Rangwana Mushiman will be 5% because I've heard. Leka bitsa dingaka le bitse batho. Ha ba no isebetsa ntlo la itse bantu right. right.
nkgono wa monekile teng e ne le ngaka di o kae dintho tsa hae di teng kamoreng e main bedroom. There's something off. Somofika ngothola bayakanye. Ngiyazama ukuthi ngimhlone isithemba lakhe afuni la kunenkani. Ya angazi nami ithamela ukuthi ngingenwe yini lapha. Ya yilo ilanga lona lele media it was i26 bekuyi Sunday Good Friday 2019. Bengihleli ngiku back room noSibusiso. Sibusiso like was injured bebamgwazile. I think 4 or 5 days before go kwakhona lapho. So bengihleli naye ngale kamareni lakhe. Ngimshayela engine ivele iround. Yabo. Lula muyahlanya. Ehlathi yini inkinga yakhe? Angazi. So mawufika ngizama ukuthi ngibahlukanisa. Like ahlafike nalo baba ahlale nathi ame eminyango simaka eminyango alayita ugwayi yabo makalayita ugwayi that time usisilula mayina ulana endlini yabo ngathi beka change rubekenzani yabo kisha baba balayita ugwayi lapha na akhulume nathi futhi bathi uyasichazela ukuthi ngoba babheka nani manikhulu abantu inizwana nabo nizothanda nabo inini makasachaza kanjalo afika umama sekatshintshe iskip. Bafana bami. Ningashada umuntu engamazi ukuthi uphila kanjani. Yabona mina, angisenayo opportunity. I've messed up. Really messed up my life. Afika umama kithi acela ugwayi kithi asinibhemisa ugwayi. Yabo, asibuze ngawonwani futhi athi umbhemisa kwanja kwayi anginawo. Nosibusisi naye athaka nawo sonke sisasinawo. Faras, Sbuda, Skip. No, Next. Debza. Good. What do you mean? Can't be too man. Take. Wona nqindi wakujwayela kabi. Ngangishaya. Ufika mina futhi ngikubhemisa. Ayo can't pick two ba wethu intwana ingxaki yakho. Can't be too. Kumdindoda ethanale. Indoda ethi mayifema lenja. Yisibonjanje. Yendiwe wena nina. Ngibonile after lapho ngibona uMessi sikuseka uchipa sokuphuma like. Ila system akhona vele sonke sizama ukulona umbamba. Siyayani! Yabala! Makafama! Ifanjanti! Ayise! Yolami! Ifanjanti! Ayimfana not! Yes! Yifa! Yolamish! Yes! Indoda ethe yabathuna! Makafa! Mayifalanja! Diyaga! By that time yena sisulona abanye bazama ukubamba yena. Osalwela ukulona ukumgwaza futhi yabo so isamtshela sithi uyawula umuntu umlimazi athi hayi anginandaba kafe ini yabo and then kuze kwasiza khona this antu ngapha next door uyela khobela wafika wakhuluma naye like wazama ukumkhama down thina by that time besilona mina ngizamela ukulona ukuvimba igazi ngoba uthi lingaphumi usibusise uyobela phuma yena ufuna transport sathola nje nithi belathula itaxi la ngapha nisazama ukumlayisha baba sisibhedlela. Come on. Time. Mfusa. Time. Well, along the way vele ukuyelona esibhedlela I think ila vele khona vela pass on khona ngoba semasifika ilona esibhedlela bamdeclare ilona i-dead on arrival. Bafonela amaphoyisa asemtime ukuthi ancane shesha azomthatha abe ngakuwe bafika well bamthatha sahamba somncaba ubaba then the following week nangilo mama usengaphandle futhi ngebail waphuma ngebail ye-3,000 they were my best chaza statement sakhe bathi le uthi kwakuyi self defense ngiyayibuza ukuthi kwakuyi self defense kanjani ubaba wayengale endlini ekhuluma nabantu kodwa yena uthi self defense.
ngisho kuhambeni kwababa kuye wangilimaza kakhulu too much futhi ayancane because ukuhamba kwakhe ngo-April bengise e-UNISA bekumele ngisubmit ama-assignment i-pressure yalapho manje bengakawabhali ngapha ngoMay 13 ne-exam 21 May ne-exam enye ngoJune enye kumele ngibhale ngoJune. Phuza amanzi.